Wona ujabule kakhulu. Hayi Magaye lowo. Magaye. Magaye lowo. Magaye loyo. Ya Magaye lowo. Ya Magaye lowo. Mina bhuti omdala ngijoya ngila nje. Bengizofeva abafana bala eNatal, eRichards Bay. Okay. Yabo. So into engiphatha kabi kakhulu abafana bami bayazama and ngiyabona bayimisene. Ngangibabuka la eSugar Ixulu bedlala ngomhla 16 iDDC team yakhona. So kwakunezintwana laphana ekuthiwa Wandile Ngema. Ulindo uhle izikhali. Bese ukuthi masiqeda lapho Wandile Ngema ulindo uhle izikhali. Laba bafana laba babedlala kakhulu and into ababesibukisa yona laphana into ofanele ngabe banikezwe ithuba kwiPSL imain team laphana i-team le idlala lapha phezulu ibanikeza ithuba bedlala abafana and because yabo manje ngachecka nama highlights akhona ngo70 something minutes esengenile yena uWandile Ngema ukwazile ucreate ama chances acishe agunda yona iPirates cishe iPirates yalala cishe ngayo kwifinal. Yabo so bengicela nje ukuthi ucoach wayo uma ukuthi ukhona uthi angisanoma ngisa Brandon Roots yini ocoach yona iRichards Bay bengicela bemnikeze igame lo mfana lo Wandile Ngema because ngiyambona ikhona into azoyenza lapha eClubini for iRichards Bay and for igame le yakusasa eGolden Arrows neMorumo Gallants ngithi Arrows mina iya kwifinal because umnqithi abafana banikeze ichallenge enkulu kakhulu yokuthi fanele umuntu eyibelievele kuyena ukuthi bengabelieve abanye abantu ukuthi badlala kakhulu kunabo. Brian, njengoba uthi wena usupport ama team ala eNatal nyalo ufisa ukuthi iGolden Arrows kube yona iwina ku iye final ku Pirates ubona ngathi yipi lo yowina lapho njengoba ulo mina ngihamba nabafana besithende abafana kwakona nje kusasa ngiyaya mina khona eKingswell thini siyoyibuka le game and yabona khona yabo uJunior De Jong ngithi mina buka yabo kusasa mengwashanga amagoli amabili hayi kube yiphutha ngempela kube yiphutha mina ngithi kusasa bazobuya nayo and iPirates izogoba phela angeke umuntu umqabele umshaye wokuqala umshaye wesibili umshaye njalo yabo manje nje wasamba iPirates laba TLBN iphethe nithikha ngaphambili ikha ngemuva izobe ingakhike ngaphambili nangemuva lapha manje kuzobe ngena yona ilunto kuzobe ngena yona lapha iGolden Arrows abafana besithende uJunior De Jong uzobangena nalento egqoka number 8 ekuthiwa uNdlovu uzobatapeta uzobangena uzoba enter and yabo mase kusibuka ifinal sobe sila thina sobe sila izobuyisa igame lethu la ifinal izobuya la akafanele izela ngeke phela ihambe ithini support ibhola la eKZN akekho umuntu niphinde nisho futhi Magaye lowo yebo Brian ngibonge isikhatsi sakho sho Brian.